Bantu bakithi ngifisa ukuxoxa nani la eSouth Africa kuwo wonke amagumbomane omhlaba kuzo zonke indawo la kufinyelela khona le video. Ngifisa ukukhuluma nabantu abagulayo nabantu abafisa ukuthola usizo. Lesami isifiso ngifisa ningakuvumi ukunqunywa udokotela ngoba nakho esehlulwe isifo onaso. Ngifisa ungavumi lokho usaphila. Uma ngabe ubheka ukuthi uqamba uphelelwa izinsuku zakho kobe kuhambe izithe ingaka ngoba behlulwa isifo bese bekhombisa isifo behlulwa isifo besibuka. Ngabe uphethwe iqolo, ngabe uphethwe izinso, ngabe uphethwe isilonda leso kuthiwa isikazozo, noma hlobo lesilonda singaphandle noma singaphakathi, umhlume, iqolo, izinso, ukhathaza amanye amadoda khona. Angingabazi lokho, ngihamba ngedwa. Asingavumi lokho bantu bakithi ukuthi size siyonqunywa bekhona belaphi bendabuko abanjengokhathaza. Ngithinte wena noma ngabe ukuphi ngizofika lapho ngizofinyelela. Uma kungenjalo sizoxhumana ngeposi. Ngithinte wena kule nombolo u-067 3240 911. Ngiphinde 067 3240 911. Ukhathaza amanye amadoda ke lowo inkuzi beyinkanga ukusika nehlobo. Ozani bafowethu, ozani noma ngabe ukuphi ku-affordable. Ukhathaza akakabizi ke lama 10,000 abiza abafowethu. Ngixolisa ukusho kanjalo kodwa akakawabizi. Osa nemali yakho use nesifo sakho. Uma unesilonda ngicela ungishuthele ungithumele kuleyo nombolo zobe sengikutshela ukuthi kumele senze njani. Ngiyabonga.